Lesi isiqephu seshumi nesikhombisa. Hayi ngeke mawakhe ngoba uyangithethisa vesane ubhale phansi yonke into ofuna ukuyisho mina ngizofunda uma sengivukile okwamanje ngikhathele nje ngifuna ukulala. Lukhala ucingo lukaNdlovu alule isandla alithatha alibuke bese yafunda okubhaliwe kubhala inamba angayazi acindezele ebese ebeka endlebeni. Sawubona Sbu. Imini uMbali. Avuka gulukudela uNdlovu ebese buka uMacele emehlweni nocingo lakhe endlebeni lapho noMacele uselangazelela ukuzwa ukuthi uNdlovu ukhuluma nobani futhi uthini ocingweni lakhe. Hello, hello. Ayaluzisa amehlo uNdlovu abuka uMacele sakumtshontsha. Uyaphila kodwa? Ulale kahle? Hayi, eh inkosi isigcinile, isasigcinile nje impela inkosi, akukho lutho. Eh ngakona kuhamba kanjani? Aphinde uNdlovu abuka uMacele. Kimina kuhamba kahle konke. Kuthulakale engabikho umuntu ofuna ukuqhuba inkulumo. Kuthi emveni kwesikhwashana azwakale uMbali esethi izolo awusho uhambe kahle kodwa awubanga nenkinga. Empeleni nje ngibe nenkinga eh, nje ngasho nje ngithi inkinga engatheni yona incane. Angithi lezi idome ezimbili zabafana sigwazi ithayi lami lemoto. Kwaphoqaka ukuthi mina ngilishintsheke ngifake isipele kodwa nje ngale kwalokho hayi ngihambe kahle. Hayibo. Bebekwenzelani konke lokho osakhile lezi dom zabafana yazi bangicasula. Nawe nje bekumele ubakukhahlele. Hawu, wena ucabanga ukuthi ngibayekile? Angibayekanga ngivesane nje ngabashaya bobabili. Wabashaya kuthathisa uMacele lona ethukile eduze kaNdlovu elokhu ezama ukuhlanganisa inkulumo kaNdlovu sakusola manje inkinga yakho ukuthi akalizwi iphimbo elisocingweni Kanti naye uNdlovu uvesane wacindezela ucingo lwakhe ohlangothini ngemini kwase kwehla umsindo. Wase wacindezela kakhulu ucingo lwakhe endlebeni khona kuzozwa yena yedwa. Mina ngangikwazi unjalo-ke isimo okwazi ukusilawula. Enye nje yezinye izinto lezi engangiyithanda ngawe ngoba isimo wawuyiqondisela sona. UNdlovu athulisa uMacele lona osamangele eduze kwakhe. Hayi. Mhm, mhm. mhm. Angithi phela noJesu wabafaka inkalvasi ethempelini beganga wabashaya. Nami ke ngibashayile. Eheni. Konje usuyasonta. Empeleni nje Izolo emveni kokuba usuhambile ngisale ngakucabanga and ubomuhle futhi nje ubunuka kahle. Ah, oh oh eh hayi eh ngiyakuzwa ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Asukume uNdlovu elokhu eyaluyaluza la endlini samuntu ocingo okuthile bese ekhulumela phansi akhulume noMacele. Ngicela uyongithathela i-charger yami lapha e-dining room. UMacele angakhulumi kodwa alule isandla bese ayikhomba phezu kwetafula. Manje awusho iphimbo likaMbali ocingweni. Kuyenzeka kodwa ungikhumbule noma mhlasimpe nje sewamuva on wakhohlwa yimina. Ngokushesha uNdlovu acishe ucingo lwakhe ngesithupha kodwa ucingo angalisusi endlebeni. Mm. Hayi ngiyakuzwa impela, ngiyakuzwa impela. Engakusho nje mina ukuthi uqhubeke uthandaze, uphokophele emthandazweni futhi nje uthandaze kakhulu kunakuqala. Aphakamise kancane iphimbo uNdlovu. Uyabona mina nomkami sikholelwa emthandazweni. Enye izinto okumele uyijwayele futhi ujwayelane nazo wena i-fasting. Uyabona meke wafast uzobona imhlolo. Ehhe. Oh. Oh hayi hayi. Hayi ngiyakuzwa. Oh airtime iyaphela iyaphela. Hayi ayikho ayikho inkinga kulungile kulungile. Ehhe hayi kulungile nceku kulungile nceku iyobuya ithintane. Ehhe bye bye. Ehhe. UNdlovu abuka uMacele. Oh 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 hayi ukho hayi ngizokukhonzela ngizokukhonzela kuye. Eh, kulungile bye nceko. Ehhe ube nosuku oluhle. Ehhe. Luvaleke ucingo. Kuthiwa ngikhonze. Kusho ba eh Ayaluzisa amehlo uNdlovu abuka uMacele sakushalaza kodwa efihle. Ebesehlala embhedeni. Kuthulakale la endlini uNdlovu elokhu elizwe njalo iphimbo endlebeni yakhe liphindaphinda. Kuyenzeka kodwa ungikhumbule. Noma mhlasimpe nje sewamuva on wakhohlwa yimina. Kuyenzeka kodwa ungikhumbula. UMacele abuka uNdlovu ebese emthinta ebese ekhulumela phansi. Hayi bo, ngikhuluma nawe. UNdlovu akhulume ngonganaki. Eh empeleni nje kuyenzeka ngikukhumbule futhi nje ngisakuthi athuka uNdlovu amangale noMacele. Kuyenzeka ungikhumbule kanjani? Mina nje ngihlala nawe la. Futhi hayi Eh? Mina ngibuzanga yonke lonto le. uNdlovu aphenduke anikeze uMacele umhlane bese ephendle kahle umbhede samuntu ofuna ukulala. Ey nawe uyangikhulumisa ngalana ngalana ikhanda lami ididekile. Kuningi nje okusekhanda lami kugcwele kuningi nje kakhulu. Ey nawe awukahle. Yingakho ngithi ngiyeke kancane kwengilale khona ingqondo izobuya. Awume kancane awugudluke ngisafuna nje ukuthi ngithi thatha nje isihlwathi isincanyana isihlwathi. Awume kancane gudluka phela awugudluke phela mawakho. Oh. Luphinde likhale futhi ucingo likaNdlovu. Ayeka kwenzayo uNdlovu abuke ucingo lwakhe. Lifake ku loudspeaker khona ngizozwa nami ukuthi ukhuluma noba kuthathisa uMacele esholo phansi.